Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. uJesu Kristu inkosi. Simbonga kakhulu kuNkulunkulu bangcwele namhlanje ukuba asihlanganise, siyamdumisa ngendlela emangalisayo. Hey, sibonga ukuphila. Sibonga ukuphefumula. Sibonga ukwazi ukwenza izinto esilale sizenza. Yebo ke, bakhona mhlamba sebevuke begula. Imkhuleko sinayo ekhaya lezwi, sebenziseni bafowethu, iyaphilisa. Inkosi uJesu iyangihlonipha ngingelutho. Umkhuleko yathi ngikwenze iyabaphilisa abantu ngayo. Ngakho ke ilalele. Khuleka baseRoma 10 verse 9 uzophiliswa. Simbonge uNkulunkulu kakhulu ngalabo sebevelile baphumela obala ngenkonzo yangomgqibelo mangabe ngingaphazami la sasikhulekela khona abagulayo. Kwakuyinkonzo nje kahle ejwayelekile, kodwa kwafika mase ngiphethe ukuthi ake ngikhulekela abagulayo. Nembala bayaqhamuka abasindile kuleyo nkonzo. Kuyakhombisa ukuthi akuyena ubaba uNsibanda usindisayo. Inkosi uJesu esindisayo ngegama lendodana yakhe uNkulunkulu, inkosi yethu uJesu, alinikeza amandla phezu kwamagama onke. Masiliphatha izifo ziyagoba, ziyaguqa. Masithi nje uJesu Kristu inkosi, everything kneels down. Yonke into iyaguqa. Ake siguqise lesifo esikwena. ngoJesu Kristu inkosi. Guqise lenkane kuwe. Guqise ulaka lukuwe. Guqise ukuhleba. Guqise inkanuko. Guqise ukuphinga. Guqise ubufebe. Guqise ukubulala. Hey, you name them. Guqise isono esiphila empilweni yakho ngegama elinikezwa amandla elithi uJesu Kristu inkosi. Hayike siyambonga uNkulunkulu, ngicabanga ukuthi ake siguqe sikhuleke siqhubeke nenkonzo yethu lapho sithi ukukhuleka nokukholwa. Baba uNsibanda okubingelelayo, masikhuleke. Baba egameni lomfelo wethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ithubo siphalona. Siyabonga imisebenzi yakho yamandla oyenzayo phakathi kwabantu ekhaya lezwi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ngoba siyazi ikhaya lezwi lapho onke amabandla ehlangene khona. Ingakho ngithi umsebenzi yamandla oyenzayo ekhaya lezwi. Yebo, intaba yendlu kaJehova kungaba imotherboard, kodwa ikhaya lezwi lona elikhulu ngoba lifaka amabandla onke. Mase sithinta ikhaya lezwi sesithinta onke amabandla. Masithinta ikhaya lezwi sithinta inhlamvu yeso lakho. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu, siyakudumisa. Busisa kube yilona loyo ilalelayo lenkonzo nalezi ezinye. Kakhulu umpha amandla kulizwi alenze. Siyabonga uNkulunkulu wethu, sikunika udumo lukufanele lungo lwakho. Izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade, ngoba wena wedwa ohlala ekhanyeni ongesondelwe kukho. Wena wedwa ongebonwe futhi onokungafi. Malube kudumo namandla nenkazimulo izikhathi zingabikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Simbonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa bangcwele. Sizoqhubeka ke nenkonzo yethu siye lapha kuMark chapter 11 verse 24. Sikhuluma ngesihloko esithi ukukhuleka nokukholwa. Yabona uma ungakholwa ukwazi ukukhuleka. Yabona uma ukholwa ukukhuleka kulula nomkhuleko wakho uyaphendula. Verse number 24. Ngalokho ngithi kini konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwana ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Uma ukholwa ukuthi into uyamukele, uyabonga ngaleso sikhathi ungakaphumi kulo mkhuleko. Ufika ucele bese uyabonga ngoba usonakho, ukhombisa ukukholwa lokho. Kodwa uma ucela ungabongi ukhombisa ukungakholwa. Ayicelani nibonge bafowethu, celani bese niyabonga. Lisho njalo izwi lenkosi. Awuthi siye kulona base
abaseFilipi. No, not abaseFilipi. Kodwa kulungile abaseFilipi uchapter 4 siqala kuverse 5. Ukubekezela kwenu akwaziwa ngabantu bonke, inkosi iseduze. Ningakhathazeki ngalutho, kepha kukho konke izicelo zenu mazenziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. So ngaso sonke isikhathi mawukhuleka, unxusa, bonga ngomkhuleko ofanayo. Hayi ukuthi uzocela unxusa ekseni usiyobonga ntambama. Khombisa ukungakholwa lokho. Kodwa ukukholwa ilokhu la ucela khona unxusa ngaso leso sikhathi bese uyabonga ngoba uyakholwa ukuthi usukwamukele. Sikhuluma ngezinto ezenza ukuthi umkhuleko wakho uphendule. Yaselapha kwabaseThesalonika bokuqala. Iyadizelelwa lento ku chapter 5. Soqala ku verse 16. Uthi thokozani njalo. Khulekani ningaphezi. Kukho konke bongani ngokuba lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. So uhlala uthokoza, ukhuleka, ubonge futhi kukho konke, noma kubuhlungu bonga ngoba konke lokhu kuyintando kaNkulunkulu kuKristu Jesu ngani. So singaya emavesini amaningi, mawuthandaza bonga. Ayike ngifisa ke siphinde siye lapha ebesikhona kwiHubo 145. iHubo 145 sibhekile lapha mhlawumbe usuku lwesithathu noma lwesine sigqile la verse 17, 18, 19, 20 othi uJehova ulungile ezindleleni zakhe zonke, unomusa emsebenzini yakhe. uJehova useduze nabo bonke abambizayo, bonke abambiza ngeqiniso. Uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo, uyezwa ukukhala kwabo abasindise. Uyezwa ukukhala kwabo abasindise. Izolo ke sike sabuka ke iHubo 103. Sibuka lapha ngifisa ukuhlehla ku 103. Sibuke lapha saqala ku verse 6. Ake sibuyele ku verse 5. Ngoba ngapha kumaHubo 145 lithi uJehova verse 19 uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. So uma umesaba usuthisa ukufisa, kusho ukuthi into oyifisayo uba nayo. Uthi ke uverse 5 osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle uNkulunkulu lo. Mhlambe akuzwakali kahle, angiqale ku verse 1 wamaHubo 103. Mbonga uJehova mphefumulo wami, konke okuphakathi kwami makubonga igama lakhe elingcwele. Mbonga uJehova mphefumulo wami, ungakhohlwa imisebenzi yonke yakhe yomusa. Yena othethelela zonke izono zakho, owelapha zonke izifo zakho, okhulula ukuphila kwakhe ebhujisweni, akuqhelise ngomusa nangobubele. But ke bengenza ukuthi kuzwakale sesiya ku 5. Osuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, busha bakho buyiswe njengokhozi. Usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Yini oyilangazelelayo? Yini oyifunayo? Ngakhumbula uSolomon ecela ukuhlakanipha bokuthi akwazi ukuhola abantu abebeholwa uyise uIsrayeli. Wathi uNkulunkulu ucele kahle, awucelanga kimi ukuceba nezinto eziningi. Ngakho ke ngizokunika ukuhlakanipha, ngiphinde ngikunika nokuceba. So ke ufisani wena? Uzokusuthisa ukufisa kwakho ngokuhle. Yazi ukuthi uma uhlezi kuNkulunkulu uke akunike into ungakayiceli, ungakayithandazeli, usayifisa noma usayicabanga, avela kunike. Ngoba izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabalungileyo. Sike salibuka lelozwi amaHubo 34, ake silibheke futhi. Izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabalungileyo. Masifunda lapha uverse 15. Lithi amehlo kaJehova akubo abalungileyo, izindlebe zakhe zikukho ukukhala kwabo. So uma ukhala, uma ufisa,
Uma uthanda kunento oyithandayo nje, uyezwa kunikeze. Ngoba unjani wena ulungile. Asilunge phambi kwakhe. Wathi lapha ku chapter 17 mangaphazami kuGenesis, Abraham, hamba phambi kwami ungenacala. Hamba phambi kwami ungenasici. So uma uhamba phambi kaNkulunkulu ungenacala, uhamba phambi kwakhe ungenasici. Nansi le ndaba. uGenesis chapter 17. Abraham eneminyaka ngamashumi nesishiyagalolunye 99 years. uJehova wabonakala ku-Abraham wathi kuye, nginguNkulunkulu Somandla, hamba phambi kwami ungenacala. Uverse 1. Hamba phambi kwami ungenacala. Uma uhamba phambi kwakho ungenacala uzokwenza uverse 2. Hayi, uthini uverse 2 Genesis 17? Ngiyokwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngikwandise kakhulu. Ngizokwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngikwandise kakhulu. Ngiyathanda ngoba sinozakwethu kule group. Ozakwethu ke abefundisi. Uma ufuna uNkulunkulu ekwandise, ufuna uNkulunkulu andise inzalo yakho phela ibandla lakho, ubaba wena ulizele. Hamba phambi kwakhe ungenacala. Ukuhamba phambi kaNkulunkulu ungenacala kunesethembiso sokwandiswa. Uyandiswa ngoba liyafuneka lolu hlobo olufana nawe ukuthi lube njani, lube liningi. Uyandiswa. Asiphinde sibuke Genesis 17 verse 1 and 2. uAbraham eneminyaka ngamashumi ayishagalolunye nesishagalolunye, uJehova wabonakala kuAbraham wathi kuye, nginguNkulunkulu Somandla, hamba phambi kwami ungenacala. Ngiyakwenza isivumelwano sami phakathi kwami nawe, ngikwandise kakhulu. Ngenxa nje ukuthi uhamba phambi kwami unjani, ungenacala. Bafowethu, uma sifuna amabandla amakhulu, asihambe phambi kaJehova singenacala, uzosandisa. That is a promise. I-promise ayithembisa uAbraham. Isithembiso akuthembisa sona namhlanje nceko kaNkulunkulu engikuhloniphayo. Mfundisi wami, ungaba ibishop, archbishop, umpostoli, noma isiphe esinye isikhundla engasishongo. Hamba phambi kwakhe ungenacala, uzokwandisa. Akungabi khonto osoleka kuyo. Ungasoleki emalini zebandla. Ungasoleki ezimvini zikaNkulunkulu ukuthi sekhona usukhulumisana naye, khona usuyibhansi izinqe. Ungasoleki ngempakamo ngoba usuthatha imali kaNkulunkulu wayenze yakho uphakeme manje. Ungasoleki mntwana kaNkulunkulu. Hamba phambi kwakho ungenacala, uzokwandisa. That is a simple calculation. Simple arithmetic. Wena hamba phambi kwakhe, he will increase you. Uzokwandisa. Ube mningi, ube mkhulu. Bafowethu, uNkulunkulu wethu uyasithanda. Uthi noma izithembiso zakhe ziziningi kangaka, kodwa ngaye zinguyebo futhi zingu-amen. Amen. Ngaye zinguyebo futhi zingu-amen. Asizibambeleni nasi isibusiso sigijima. Uthi usuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle, ubusha bakho bubuyiswe njengokhozi. Izolo sithe uJehova unobubele nesihawu, wephuza ukuthukuthela uvama umusa, akathethi njalo njalo. You will never hear him shout. He doesn't shout. Uyakhuluma, akathethi njalo njalo. Akayigcini futhi intukuthelo yakhe kuze kube phakade. Mosuzile ngendodana yakhe uJesu waxolisa, akayigcini intukuthelo yakhe ngawo. Akasiphathi njengokufanele izono zethu. Wena ingane zakho nje uyiphathe ngokufana, ngoba khona lekuhlupha yona njalo. Kodwa uNkulunkulu akenzi njalo. Umzalwane wakho othize umthanda kakhulu wena kunothile, ngoba othile wakuhlupha, lona akakuhluphi. uNkulunkulu akakhethi ubuso bomuntu, akakhethi ibala lomuntu. Akasiphathi njengokufanele izono zethu, akasivuzi njengokwamacala ethu. Njengokuba impumalanga yahlukene nentshonalanga, uze wadedisa kangaka
iziphambeko zethu. Usidedisile. Masiza kuye sizivuma, uyazidedisa. Njengokuphakama kwezulu phezu komhlaba, unjalo umusa wakhe phezu kwabamesabayo. Abamesabayo umusa wakhe mningi. Ifavor yakhe iningi ngoba wena uyamesaba. Phinde ngikhotha amagama kaPetro. Lapha ku-chapter 10. Uthi uPetro nembala. Ngiyabona ukuthi uJehova akashintshi, akakhetha ubuso. Ngiyabona ukuthi ezizweni zonke bonke abamesabayo nabenza intando yakhe bayamukeleka kuye. Ukhiya ke simesabeni. Lapha kwiZaga chapter 1 lithi uqala kokuhlakanipha ukumesaba uNkulunkulu. Uqala nje kokuhlakanipha. Let us fear God. Because he's an awesome God. Asimesabeni bafowethu. Simlaleleni. Siyenze intando yakhe. Owenza intando yakhe uzohlala ingunaphakade. Umhlaba uyadlula nenkaniko yawo. Kodwa owenza izwi lakhe uzohlala kube ingunaphakade. Ake silenzeni izwi. Sihlale kulizwi. Hayo kunye. Abesosho njalo lelizwi engilithandayo. John chapter 7:38. Okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kokobhoza imfula yamanzi aphilayo. Ake sifundiswe, sitadishizwe, senze ukusho kwakhe, sibambe ukusho kwakhe. Uzobona wena. Wonke umuntu ohlangana naye uzoshiya isibusiso wena kuye ngoba kunemfula egobhozayo kuwena. Ngoba wena unjani? Udlizwe. Udlulizwe. Uthodla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade. John chapter 6. Odla inyama yami aphuza igazi lami unokuphila okuphakade. Woze kuphileni okuphakade. Idlizwe inyama yakhe le. Uphuza igazi lakhe umoya ongcwele loyo. Ngishikhulumile kaningi ebandleni. Igazi lomuntu lento ephilayo lihlala phi? Uqolo umphefumulo wento ephilayo uhlala egazini. So mawuphuza igazi lika Jesu uphuza umoya ongcwele. So ke odla inyama yami aphuza igazi lami nokuphila okuphakade. Ake siyenzeni ke lento silidlizwe siphile ngalo. Washo njalo uPetro singayaphi Nkosi ngoba onke amazwi okuphila akwena. Uzosuthisa ukulangazela kwakho ngokuhle. Ngale kumaHubo 145 verse 18 uyasuthisa ukufisa kwabamesabayo. Uyezwa ukukhala kwabo abasindise. Ngoba indlebe yakhe ikukho ukukhala kwabalungileyo. So uyabezwa mabekhala. Noma ngabe bakhala ngani. So ungamthinti olungileyo. Ungamthukuluza olungileyo. Ngoba uzozwakala ekhala uNkulunkulu abese actor. So ngamagama masilungile bafethu siphethe isikhiye sasezulwini. Siphethe isikhiye somlomo kaJesu. Siphethe isikhiye samandla eNkosi uJesu. Siphethe isikhiye seindlebe zakhe ngoba uma ezwa uya-act. Uya-act. Kodwa wena yenze njani? Mesabe. Mesabe ulunge ube umesabayo ube ulungileyo. Uzobona yena uzokwenzela the rest. Mfuneni kuJehova esenokuthola. Omuba shiya indlela yakhe embi nemicabango yakhe emibi. Lapha kuMatthew chapter 6:33 funani uNkulunkulu nokulunga kwakhe khona konke okunye kuyonezelwa kini. Bafowethu sinengcebo thina. Okwethu masingafuni yona sifune yena. Ngesathi sifuna yena ngeke simthole yethu somthola nengcebo yakhe. Uyayibona lonto kushaya inyoni ezimbili ngetshelo lodwa. Musufuna ingcebo yakhe yena ungomfuni. Funa yena ungekeze mahala uzoza nengcebo. Ayisambonga uNkulunkulu salibonga izwi lakhe limnandi liyaphilisa. Ake ngiyibambe la bazalwane bami ngithi ake ngiguqe ngikhuleke simbonga uNkulunkulu ngakho konke akasesenzele khona. Ifika iphelela la inkonzo yosuku lwanamhlanje. uJesu Kristu inkosi. Masithandaze siguqe. Babongcwele babolungileyo uNkulunkulu wethu nomusa siphambe kobuso bakho siyaguqa siyakhuleka
Sibonga ukusithanda osithande ngayo. Sibonga nalenkonzo. Sebenza ke Nkosi, khuluma, siza ibandla lakhe ezindaweni zonke. Bandla lakho Nkosi ligcwele umhlaba wonke jikelele. Lisize Nkosi, lilenze izwi, ngoba wenza izwi ufana nokuthi unomfulo ogobhozayo ongumoya ongcwele. Siyakubonga ke uNkulunkulu wethu nomusa. Siyacela uqhubeka ube nathi usuku lusaqhubeka. Siza abantwana bakho bayidlulise lenkonzo, bayishare abakwa YouTube ukuba ivangeli lakho ligijime, ngoba bayisherayo beyifaka ku TikTok, ku Facebook, bayabusiswa, bathola umqhele ezulwini. Akube lona loyo ke Nkosi ayigijimise lenkonzo, noma lezi inkonzo ezimfushane zaphakathi nensuku. Siyacela Nkosi ubanikeze umvuzo uma befika ekhaya ezulwini, ngoba bamenzile uJakobe chapter 5 verse 19 and 20. Oshilo wathi umuntu ebuyisa isoni ekudukeni kwaso, uyosindisa umphefumulo wakhe, asibekele inqwaba yezono. Okungukuthi songena kalula ezulwini, ngoba izono zobe sesitshekelwe nguwena, okungukuthi zithethelelwe. Dumolongo lwakho siyabonga. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Simbonga ke kakhulu uNkulunkulu, sihlanganisa izandla sithi asinayo omunye, uyena yedwa odala izulu, walendlala njengendwangu, wadala umhlaba ophanyekezeni. Yena yedwa wadela indodana yakhe iNkosi uJesu yazosifela esiphambanweni. Uyena yedwa uNkulunkulu oqinisileyo wasithumelela umoya ongcwele, oyisibambiso sefa lethu. uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, uyavalelisa. Ube nosuku oluhle. Nginithanda nonke lapho nikhona.